Ntokazi shengeke. Qwabe kumele. Siyacela ntokazi. Ngihlushwa yiluthando nami kangizenzi Ngihlushwa yiluthando nami kangizenzi Ngakushela Lalelani-ke wey'nsizwa, uma nifuna mina ngizongena la. nganothando kangiboni Usungibamba, usungibamba, ungangibambi, ungangibambi. Usungibamba, musa ukungibamba. Ungangibambi, ungangibambi. Yonke into ofuna ukuyisho kumele uyibhale la, ngiyomula phansi, usungibamba. Ntokazi. Njengoba sengishilo ungabhala phansi. Lokho okushoyo akuhlukile nokuthi Nami msheli wami ubakulinda Ngiyambhedela mina ngicela ukubuka ngekhaya. Lezintabeni Phumzile, ngicela usambe Phumzile. Ngicela ungiyeke, ngicela ungiyeke phansi. Nami msheli wami ubakulinda Ngicela ungiyeke phansi. umoya mayeyasile. Ngicela ningiyeke phansi. Nakumfalale Ngicela ningiyeke phansi. Awuzime banike isikhathi sokukhuluma. Mina kahle lokhu nikhuluma ingavele into ebeniyifuna. Kanti abafana nawe nje. Abafana. Hawu, into ebikhuluma. Aningiyeke phansi. Uyabona? Hawu, aningiyeke phansi. Indlela omuhle ngayo Kodwa maphakathwayo. Ngiyeke phansi. Oho, akekho ihlaza. Laba bantu bangibhedela. Lophumzile la ifike naye. Maqwabe kancane maqwabe phela sizi imithini. Bangijwayela kabi laba bangiqala ngisho ngiqala sebezongitshela ukuthi bangithanda bangijwayela kabi. Yebo wena nsizwa ninjani? Siyaphila siyezwa kini. Hayi siyaphila nathi. Konje ngizothi bantwana bami niqhamusa ngakuphi? Oh, igama ke la uSipho leyo wakaNtombela. Hayi lona ubafana umfokandlela. Qhawe lona. Owangomama. Isindazo. Sisuka phansi komfula le icwa. Ngaphesheya lecwa. Ngiyalibona icwaka. Konje bafana bami ngathi nize ngani lapha? Ewu ntombi. Sesambe sahamba sahamba saze safika kule ndawo. Eh washo ukuthi ke ntombi sase sibona la intombi yakaqwabe. Ubani igama lentombi? Uzime. Uzime wakaqwabe. Umnguni kayeye uphakathwayo. Uyangizwisa niweqhamukile. Ngiyakuzwa. Uzime Impela. lozalo qwabe. Impela. Ngiyamazi uqwabe kahle leza alifakwa nhlobo kuqwabe. Hey! Alifakwa nhlobo. Impela. Laba bafana bedlala ngomlilo bo. Impela gqiza lami umfo kaMdletshe la wehlulekile impela eh inhliziyo yakhe ithathekile. Uthathekile mayembona eh undodakazi kaQwabe. Hayibo. Weqhamukile uyangizwisa nansi indaba ikhula bo. Ngiyazizwa nasi insizwa ziyakhala. Ngiyamazi yena uqwabe. Nendodakazi yakhe kuyiyo vo uzinyobulala. Senifuna ukudlala ngengane kaQwabe manje. Hawu ngeke sisidlale naye kancane. Siyomenza umakoti wakumsindazo kumfuyi wamatshe. Siyomthatha nje simphathe kahle simenze umakoti wakhona hloniphe khona. Emdletsheni uthandiwe, uthandiwe. Uthandiwe kakhulu emdletsheni. Wahleka qhamukile inkinga indaba ikhula ngapha. Phela sengizothini ngoba phela ina intombi isiyathathwa. Siyacela impela qhekeza lami. Isencane kabi lengane akaqedi ngisho nanesikole. Angiboni ukuthi ubaba wayo uzovuma nengane yakhe. Impela qhekeza lami kuyomele ukuthi siyitholile le ntombi ngenxa yothando okanalo umfo kaMdletshe ngayo. Nanokuthi umama ekhaya, hayi uyayithanda, uyithandile futhi. Mangimyalela ngimtshela ukuthi cha, khona sengikubonile ngoba wayekhala ngokuthi usegugile. Asakwazi Usekhulile ukuphila noma. Manje ngoba nize la kahle kahle nizotshana mina ukuze mina ngizonikhulumela naye. Impela Impela kunjalo, qhekeza lami ukuthi besacela eh usikhulumele naye. Empeleni naye sike sathi ukudikida lolu daba naye. Akakuvezile kuthina ukuthi wesaba wena njengeqhekeza lakhe. Phela fanele nenze izinto zonke ngomgomo ngeve sonithatha ingane yabantu ngoba ekugcineni nizodlala ngayo lengane icala lizobuya lize kimi. Kuzoba njalo, kuzoba njalo. Siyathembisa Ngeke. impela. Ngeke sidlale ngengane. Ninazo kodwa zona inkomo. Zephula Zigcwele ukhokho. Zikhona, impela. hhayi. Emnyama ihlabe emhlophe, emhlophe ihlabe emnyama, Impela emnyama ihlabe kunjalo, emdaka impela impela. kunjalo. Kufa isibaya ekhaya. Kuhleke makunjalo. Yebo. Besicela impela ukuba nisikhulumele nayo intombi. Yakuphakathwayo. Ngizozama ukukhuluma noZimi. Inkinga yami angazi noma uzokuthanda yini. Uyena okufanele ayikhulumele ngoba kusasa angifuni ukuba inkinga zibuye zize kumina. Hayi cha, angiboni ke yena ukuba uzokunqaba ngoba sike sathi vele ukukhuluma naye. Hayi phela sesiphila kwesinye isikhathi bafana bami, izwe libi. Abafana bayadlala ngey'ngane zabantu. Mina lezi y'ngane ngisebenze kanzima ngiyikhulisa ukuthi ziyiphathe kanjani njengey'ntombi. Uma ngabe sekuzosuka nina nize la kanti nizodlala ngengane kaQwabi. Sizokwenza okufanele. Ngeke Sizokwenza ngeke. okufanele. Sizokwenza Zonke okufanele. imfanelo nje sohamba sizenze ngokufanelekileyo. Ngeke sambe Mayingaqoma ibanga nje kangaka. Sambele ukuba sifuna ukuzodlala ngengane yakho. Akoba kuhle-ke bafana bami ukuthi lokho enikushoyo nizokwenza njengoba ningithembisile. Hhayi, Ngoba ngeke. angifuni ukuyithola sengixabene noQwabe mina ngengane yakhe. Cha, Ngeke siyakuthembisa. sisidlale ngayo ngoba nje sinqamula amazwe sawela imhosha nemfulakazi. Saqala izintaba sizilapha ngenxa yokuthi besiphokophelele ekutheni siyamfuna uZime ukuba ayokwendela komsindazo. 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 Impela njalo. Kongoma. Hhayi kuyezwakala. Uthini ntombi? Hayi, angisho lutho. Indaba isilele kuwe phela mphathi wentombi. Wena ozazi iy'ntombi zakho ukuthi uyikhulise kanjani. Hawu uma ususho kanjalo phela uyangilahla manje. Angikulahli. Shuthi phela ufuna ngidayise ngengane masukhuluma kanje. Awukwazi ukudayisa ngengane kaQwabe. Alufakwa kuQwabe. Wena nje landela lensizwa efuna lengane. Uyibone ukuthi ihambaphi, uhlobo luni lwensizwa. Ungathi kanti umuntu oqondile, kanti umuntu ufuna ukudlala ngengane, ufuna ukonisa ingane ka ingane kaQwabe. Hayi bo kodwa emdletsheni kufuyiwe bo. Ufuyiwe. Ngixolisa impela intombi kungena emlomeni. Kepha hayi khona impela emdletsheni kufuyiwe. Impela ngeke ezedlale ngengane yenu. Kulokho siyathembisa. Siyathembisa impela. Siyathembisa impela. Sicela ukuthi nisethembe nisiphi ithuba lokuba le ntombi le imthande umfowethu. Bese senza imfanelo zonke zakhona. Izokwenza ukuthi ubaba wekhaya naye ubaba wayo ingane akuqonde futhi akuthande lokho esikwenzayo. Hayi kuyezwakala. Qhiza lami. Sibonga isikhathi esiphe sona nokuzithoba kwenu. Nihambe kahle bafana bami. Siyabonga, siyabonga. Ilele Siyathembisa. iqiniso. Hayi. Qiniso ngingadlali ngengane kaQwabe bo. Lengane ngikhulise kanzima mina. Kuzoba njalo. Hayi ngeke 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 kuze kwenzeke njalo. Ngeke impela sizidlale. Hayi sibongileke Yini yini Zime simele ngicela uthathe imbiza yakho kuphela. Angithi ngibhizi ningimisela abaphathele into eningifuna kule. Buka namathema ngasekho ubungcela Hayi ngithelelazi uzama amanzi. Sesizokwana nakhona kuyikhona. Hawu! Amanzi awekho Jesu. Awukhanisa. Zime! Aphuthume kanti mzansi uzongitshela kahle ukuthi kwenzakaleni. Amanzi uyowakha. Ah! Mama, ngibone amanzi alentungile manje bengithi ngizowakha. Hawu! Wabuya amanzi engekho nje impela ubuya amanzi engekho nje intombi yakho ubuya amanzi engekho. Mama, ikho nami into ebengizoyenza. Hawu! Wena usuwazi ukubona amanzi amahle wena amanzi nje ebe right ebe mahle manje usubele amanzi ekhaya. Noma into engekho nje uyahamba wena. Mama, njengoba ubaba wayeshilo ukuthi wathi awangena amanzi ngesinto ekhaya. Kanti wena ubona ngasesinto wazo sona. Kazi ngizoyithini ke le ndaba mina ngiqwaba Jesu. Ngizoyithini ngempela? Hayi, uhambe uhambe uyilungise indaba yakho uhambe ngempela. Simanga sisenzo la. Ungenzela into nje engayitholi. Sekwenze njani manje madodakazi? Uhamba uyokha amanzi emfuleni. Mayibuya uthi amanzi Kwenzela ukuthi wathi ubaba kanti sewuhlamba isikhathi. Uqonda unje wathi uzima ubuya amanzi angawaphethe namhlanje tata mama. Lokho ngitshela ngubaba khona ikhona. Akaze kuwe namanzi. Uhlola. Uchaza uthini lokho nkosikazi uma ngabe umuntu wesifazane ebuya amanzi angawaphethe ekhaya? Sokhona okwenzakala. Khona baba, khona baba, sokhona okwenzakala emfuleni noma khona umuntu omphazamisile emfuleni ekha amanzi lawo athi alungeke. Angazi kanjani baba. Mhlawumbe ngakuchazela yena ukuthi kanjani. Uhlola-ke le nto kumele ukuthi ngizame uyithathele inyathelo ke le nto lena. Ngoba udoti-ke lento osuwenza uzibe ngamkhulisa kahle kabi ngasebenza kanzima kabi ekhaya. Sekuzoba nomuntu ubekuhamba umpitsha ingane yami laphana emthonjeni ibuye amanzi ingawaphethe le ekhaya. Lokho ngiyakuzwa. Ngiyakwazi ukuthi bamele kukhulunywe noZimo yena owaziyo kahle ukuthi manje indaba engabuyanga nayo amanzi nayo namhlanje. Bonakaliphi engazobuyi namanzi. Kuzomele ukuthi uzame wemashenge ukuthi ubonane neqhikiza la kule ndawo leni elikhulisa iy'ntombi uthole kahle lelo daba mhlawumbe kukhona elikwaziyo khona. Hayi ngizongixoxisana naye ngiyalazi. Ngizongixoxisana naye. Hayi nkosikazi sekubonakala zongiphume ngishawa umoya noma kusekuseni ushawa umoya lapha le ndaba lena isingidida kancane ngizobuya ngizolala emva kwesikhathi ngizobona ngizobona eyi zime madala. Sawubona baba. Ya ya ndodakazi yami. Wabukeka ujulile nje baba. Awu eh ndodakazi ngiyothini yikho phela ukuchitha isizungu ngomabonakude. Eh ndodakazi awu noma ngingagxilile nje kakhulu kulezi zinhlelo ukubuka nje phela. Eh ngiyabona noma ngishiye nesizungu. Esikhulu isikhala lesi. Awu qhawe ndodana. Yebo. Awudlule ngapha mfana wami usigqila ke. Eh mfana ngazazi. Bengaze ngibone ukuthi usubuyile. Hayi sekubuyekile sekubuyekile baba. Eh imfuyo kayihlo kodwa mfana isesesimeni esifanele. Hayi sesimeni impela ngiyibhekile. Hayi ngiyibhekile impela. Ngiyakwazi neso lokhozi sekumane kube ukubuza nje. Yeah. Eh nendodana. Njengoba wangithi fahla kancane ukuthi hayi iyakuthimula le ntokazi yakoqwabe. Ngithi cha ndodana ake ngikutshele ukuthi qhubeka impela ndodana. Yeah. Qhubeka mfana wami, qhubeka mfana wami. Ukulwele, ukulwele ngakho konke okusemandleni ukuthi igcine ize ngapha nganeno le ntokazi. Sindazi. Ya. Futhi okusuke kungihlaba umxhwele kakhulu ngale ntokazi le ukuthi hayi bo uphakathi wayo usesebenzile uthe ukuyiweza weza. Yeah. Ngoba ngokwezemfundo isike yathi ukulunguza lapha kongqondonkulu. Yebo yebo. Nesimo futhi sempilo yakubo nesimo sempilo yala ekhaya sithi asifane ndodana uyayibona into engizama ukuchazela yona. Hayi ngiyayithola ngiyayithola impela baba le ndlela lena oyibeka ngayo ukuthi sithe ukuthi thuthu ngokwemfundo. Cha ngiyakuthola impela. Nanesimo senhlalo impela nami ngiyabuka ngokubuka ngokwamehlo ukuthi hayi ngathi kuyahambelana impela. Ndodana. Yeah. Manje kuye kube kuhle ukuthi impela umsondeze umuntu ocishe afane nempilo oyiphilayo ukuze kube lula nokuxhumana kwenu nikwazi ukuthi niphile le mpilo okufanele niyiphile ngendlela okuyiyona. Hayi khona baba kuyezwakala impela lokho okushoyo. Angafeli amathe lawo mazwi. He mfana wami ngiyacela impela nje ukuthi uqhubeke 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 ukulwele ukuthi ugcine uyitholile leya ntokazi. Ngingajabula kabi sengisibona impela isithole salapha koqwabe sesiphakathi kwamagceke ala ekhaya. Hayi kuzoba njengamazwi akho Msindazo. Hayi zama impela ndodana. Zama ndodana. Zama ndodana. Hayi kuzozameka kuzozameka. Hayi. Hayi. Bengithi qinga sekamelweni. Hayi kulungile mfana wami. Yebo, siyabonga. Kulungile mfana wami. Ikho igama. Qoqo ekhaya. Awu ubani loyo? Hawu, sukaze ukhula kangaka wena ntombazane ngena. Yimina ntombi kaShenge, ninjani empilweni? Hey ungahlala lana. Hey ngiyizingane lezi. Hey ngilibele ngokuhlala ngihlele ekuseni. Awu nami ekhaya zingishiya nomsebenzi ade ngikline nje ngoba ngiza lapha. Hey, nowenza njani mina ingane nje kuyi-TV? Ngazi ukuthi sikanjani. Awu ingane zanamhlanje phela ayifuni kwenza lutho. Hayi ziyahluleka ngeke. Ufuna manje wenze ukuthi nje ubuke endlini kube kuhle. Sisema-tray siwaletha khona khona la dining room. Hawu sewaba impilo yazo. Hey. Unjani ke ntombi empilweni? Hayi ngiyaphila ntombi kaShenge. Hawu siyaphila nathi sivukile impela. Hey, ngithi angikubize ntombi hayi ngoba ngiyabona indodakazi lona uke wabuya nje izolo. Izolo kuthanga hey ubabuya nje kuthangana engayiphethe engawaphethe amanzi. Ekwemfuleni engaphethe amanzi. Sengithi nje angikubize ngizozwa ukuthi ngabe kwenzakalani ngempela ngoba ngithe uma ngimbuza yena wakhwetha sokwentombi nje ngingambuza uthini. Sengithi nje angikubize ngizozwa ukuthi ngabe sekwenzakaleni impela emfuleni. Oh usho uzime. Yebo. Hayi kunensizwa uzime emise kaka lapha emfuleni. Insizwa. Insizwa yakwaMdletshe. Mdletshe kuphi lapha? KaMdletshe phesheya kwentaba. Lapha ngaphansi kwentaba. Phesheya lapha. Yebo. Ngibona lo muzi wami Mdletshe. Ithini insizwa? Hayi iyakhala insizwa ngoZime. Ithi imthandile. Hawu. Indodakazi yami isencane kangaka sikhona umuntu oyithandayo. Ngike ngazama ukukhulumisana naye uZime, wanqaphaza ekhombisa ukuthi akayithandi le nsizwa. Hawu. Ezwakala lokho. Ma ukhuluma nezinsizwa zithini lezi nsizwa lezi? Ngike ngahlangana nazo iy'nsizwa lezi. Uma ngihlangana nazo iy'nsizwa lezi ziyalibeka-ke udaba lukaZime ukuthi insizwa le yakaMdletshe imthandile uZime. UZime-ke bese ngike ngakhuluma naye wagcina futhi uZime esengehlulile. Uma engehlula uZime kanti insizwa izophinde ikhulume naye. Uma esekukhulumeni kwazo naye uZime wagcina insizwa kaMdletshe eseyithandile. Uzothini impela uqobe ngayizo le ndaba ngoba phela ingane yakho usafuna ukuthi ifunde nje iqhubeke ifunde ngampela ngoba isiqale nje ukufunda kwayo. Uzothini uma sezwa indaba enjena? Ngoba Hhayi. isencane phela indodakazi yami incane ngampela ukuthi ngazithola nomuntu omthandayo manje. Kanti-ke khululeka-ke iy'nsizwa zami Mdletshe nje zimisele ukuthi zishaye zonke iy'phelele. Kodwa ngisho khona nemvubu imvunulo kaZime engasayiboni. Ikhona engasayiboni hey. Mana-ke uma uthi insizwa yami Mdletshe izoshaya zonke iy'phelele usho ukuthi mhlawumbe sekhona okonakele? Hhayi lutho ntombi akukho lonakele. Kuphela nje ukuthi lokho engikuthembisa khona. Phela uZime mina ngimkhulise kahle. Ngimkhulise kahle kabi uZime uyawazi umthetho okumele awulandele. Iy'nsizwa lezi zaMdletshe zithembisa nje kahle ukuthi nje zizoyishaya zonke iy'phelele. Wangikhulula uma uthi awukho konakele ngoba phela hayi ubaba lekhaya ha abevutha ba amalangabi ebengayibona nje indlela kuyimanje. Kanti-ke ke hhayi umuzwa kaMdletshe-ke umuzwa o-right nje baphila impilo ecishe ifane neyala ekhaya abaswele lutho. Yena umfana ukanjani? Hhayi umfana ophansi nje oyithobile futhi nje loya mfana loyana uyahlonipha ayikho nje uyinsizwa nje iphelele. Hayi ngiyezwa futhi ngiba nethemba kodwa ingane yami isencane kodwa futhi angixoxisana nobaba wabo. Angeke nhlobo asadlale ngengane yakho ngiyakuthembisa. Hayi ntombi ngiyabonga. Bengifuna lokho ukuzwa lokho ngoba ngikubizile impela. Bengifuna ukuzwa lokho. Hayi impela uma ukuthi unekubhiza akusuke ngixolele ntombi. Bengifuna Hayi ukuzwa impela lokho. iy'nsizwa zafika kimi nje zazokhuluma nendaba kaZime ukuthi uZime useze nje wavuma ucu. Cha ntombi kaShenge abaseMdletsheni ngike ngalumana nabo indlela. Bona bayathembisa ukuthi bazoluhlela usuku abazofika ngalo la ekhaya. Noma bengakasho ukuthi nini kodwa bona ngiyathembisa ukuthi bazofika la ekhaya bezoxoxisana nobaba wala ekhaya. Hayi ngiyezwa-ke ntombi. Ake sithembe ukuthi lo mcimbi lo ozohleleyo uzoba muhle. Cha ke ntombi ake ngibonge ukuthi sikwazile ukuthi silikhulume lolu daba likaZime. Eyi nami empeleni bese lingiphethe kabi lolu daba. Ngingazi ukuthi ngizothini. Ngoba-ke sesikwazile ukuthi silixoxe, asithembe ukuthi konke kuzohamba kahle. Kubonga mina ntombi, eyi ngiyabonga nokufika kwakho nje kungijabulisile ukuthi uzoxoxa nami le ndaba. Engabe sengizoyibeka kanjani-ke mina kuQwabe? Ake ngicela indlela ntombi nemisebenzi ingilindile ekhaya. Eyi ngoba Ngase ayipheli ngifike sekonakele imisebenzi. izinto ey'ningi ntombi. Eyi ngoba ayipheli imisebenzi impela sihlele emakhaya. Eyi suyohamba kahle ntombi. Usale kahle. Akubambe. Jovele. Awushaye mfowethu awushaye. Eh, ibambe ibambe ngapha. Wathama. Ukwenza njani? Hawu, hlabe mfowethu ihlabe ngibonga khona. Eh, sewuzowafika nami enzabe. Eh. Hayi ngizongilekelela niyayibona nani ukuthi ingakanani lezi mbuzi. Hey mwa. Indlane phela le. Hawu. Indlane le bengeke ngilunge. Ngingedwa. Abonga impela. Abengeke Umshubo, umshubo kabi yami. Ungcono ngoba nginalo mjovo la ekhaya. Hawu inkunzi phela le. Bambe la kuze kuthi. Hayi. Etele le. Eh nayi ngasavuki. Ungaphela. Sesesaqeda. Hayi, cha bafowethu. Khona sele. Ah, sesiqedile wena ntombi. Into efanele siyenze njengamanje ake siyobheka lapha emaguleni. Ukuthi singatholani. Sithi Oh oh oh. hayi sithi ukwehlisa iy'ntuli. Hayi, sekusebenzekile khona. Akusebenzi. Uzokwazi ukuhamba phela. Oh, sekhipha vele. Hayi, ngiyabonga. Oh, hayi uthi ngidedelele. Anazi lengane. Uzoyivimba. Ah, uyidedele. Vimbani kipi sehlathini. Vimbani dada. Shayeni sehlathini. Shayeni eh. Woza nesitshwaphu lapho. Liyabheda ngoba iqhude lekathi ubamba bamba inyama yeqhude ikibhede-ke masinjalo. Hawu nkosikazi, uqonda ukusho ukuthi mina ngeke ngidle iqhude nje lekhaya. Hawu baba ngeke uthole iqhude lapho. Mhlawumbe ngakuzamela elinye iqhude khona elikhona la egcekeni lapho. Hhayi le. Hayi, lezi inkukhu lezi shuthi zizobolela egcekeni phela. Hawu ngeke ibole khona. Yiko le ngaka? Ngeke. Hayi, hayi, nkosikazi. Lifikile-ke iqhikiza lami. Ngafika-ke layibeka indaba ukuthi yini le phazamisa umntwana la emfuleni. Lishilo-ke lathi-ke khona abafana balaka Etshe. Ewe. Abafana bami nje ibona baphazamisayo uma sisemfuleni. Ibona laba benza ukuthi igcine ngesikhohlwa ukuthi emfuleni izokwenzani kahle kahle emfuleni. Igcine isikhohlwa ingasazi ukuthi kahle kahle izokwenzani emfuleni. Ngifuna ukuthola la nkosikazi ukuthi abafana ukukhuluma ngabantu abaningi. Ngifuna ukuthola ukuthi mhlasimbe akekho yini usingaye kuleyo nkulumo ngoba mhlasimbe ngenzeka ukuthi ngabe uzile ngabe yisoko noma yinsizwa noma abantu abamhluphayo-ke. Ngifuna nje ukuqonda lapho mina nkosikazi ukuthi indaba. Uthi isoka. Isoka? Isoka lakaMdletshe kodwa bese bekhulumile ukuthi lizoza lekhaya lizokwenza ubaba. Bathe bazoza nini la? Khona nje bayashilo ukuthi into befuna ukwazi into emphazamisayo baba. Uma elapha emfuleni bayichaza into emphazamisayo kahle kahle ilokhu nalokhu uma sengichazile. Kuzomele wena-ke nkosikazi ngoba uwumuntu wesifazane. Kuzomele ukuthi uphinde uthole intuba futhi uxhumane nalo leli qhikiza ndimi lakhona. Likutshele ukuthi kahle kahle abakaMsindaze bafuna ukuthini kimi. Mina amasanga lekhaya koqwabe ngawavulile. Ngizokhuluma neqhikiza, ngizokhuluma ngizotshela yena unkosazana lo ukuthi ubize. Kodwa indodakazi yami angifuni ukuthi isibendele noma ngabe kuphi. Le ngane lena ngiyifundise kanzima kabi le ngane lena ngayikhulisa ngendlela engazi kahle ukuthi iyoba nento eyoba yisinkwa kuyona kusasa. Le ngane lena iyagqoka iyathwesa iziqu zeminyezane, iyagqoka le ngane. Hayi, kulungile uzime nje kodwa ngisafuna ukuthi nje aqhubeke nesikolo bengakaqedi kahle hle. Yebo yena usethwesiwe iziqu kodwa khona ngisafuna eqhubeke lokhu ukufunda engikufunakho kuyena. Khona lokho engikufunakho kuyena aqhubeke nesikole futhi. Hayi, akuzami nkosikazi ukuthi ungisongelele lolu daba lolu ngifuna mina sehlele ethebeni mina ngendlela eqondile kimi. Hayi nkosikazi sekulungile. Ah, usasungilekele noma amanzi okuhlamba lapha le ndaba lena yini. Hayi. Uzime. Anele wane. Hayi ngeke ma. Ilanga liyaphuma. Hayi wena insizwa zakithi ngeke. Hayi. Insizwa impela kantombi. Mahlobo. Iyaqala ukuphoxa ngalolu hlobo. Nami ngungomane nje. Iyaqala. Ngiyabona mina-ke ukuthi intombi ishilo. Umise bahlaza ngisho kwiqhiza layo, sihlula ngisho iqhiza. Nakho phela esho manje. Hayi, hlula ngisho iqhiza. Uyambona nje uMaZuma indlela akakhuluma ngayo kimi. Uyacacisa nje ukuthi le ntombi le imehlule kwayena, imehlule. Engabe umuntu uyokwenze njalo umuntu ngoba phela begcina itholakele phela. Hayi, kumele sithathe inyathelo ethize wenkamsana. Kufanele ngoba phela le ntombi le indlela esiyenza ngayo njengamanje. Ikhombisa khona impela ukuthi ihlaza. Ngona ukuhlaza kwentombi. Hayi, inhle yona impela. Kodwa ihlaza. Hayi Lapha. Noma kube khona izaba esizenzayo. Ntombela. Yebo, mahlobo. Usindazi. Ngifika manje. Nginesu lapha nginombona. Awubeke Ngeqhinga bandla, ubeke bandla. Kuzomele sihambe bafowethu sigudle imfula. Ngale komfula. Ehhe. Sabona umagayi ucele. Oh. Le nyanga enkulu yangale phesheya. Ehhe. Hayi nkabzama ishaya eceleni lanyana. Usho kanje? Ucele. Uyethemba? Ngiyamethemba umagayi. He. Ngiyamethemba. Lona suwele lesinalo manje madoda. Usho kanje? Akusekho okunye. Ngeke eqabule lapha. Usho kanje? Noma kanje. Uyabona ngoba ihlule iqhikiza la. Ehhe. Ngeke mehlule umagayi. Ngithembe lapho Mdletshe. Mfunya komela We winning. komdletshe. Yabona Ntombela umagayi. Uyazenza izinto luyamkhulu. Uyabona ngosuku lokuqala Yeah. uzokunika ihlambezo. Sofuna ihlambezo kucela. Ihlambe. Oh, ayi cha impela. Uzokunika ihlambezo. Yabona uma ukhuluma ngehlambezo, lezi enginazo shuthi ayisebenzi. Hayi Cha, kabe. Ngoba madoda. kwehlele sasigameko sayizolo. Mina ngiyibona into elindile. Ehhe. Kulindwe ngoba phela inkomo sesikhuphulile zayentabeni. Akuyiwe njengamanje Sekuze kushaya isikhathi sokuba mane sosenga sikhipha amathole. Ehhe. Kuze Ashaya kuqale khona futhi lapha amagasi kucele. ekuyena njengamanje. Siyaqala futhi la. Nina amasenti kabzami. Khona khona. Khona hawu, khona amasentanyana ubeke. bakhona. Hayi akamsapholisa amaseko. Hayi Asiqonde kuye Aseni kuyagcwala Magayi. phela lapha. Hey, asambeni. Kanti nolayini mningi kakhulu. futhi. Ucela amadoda kuyabikwa. Kuyabikwa nkabzami. Ngakho nami ngithathe ngayibeka. Uyabona madoda kithi. Kusukela manje sisakhula. Ukuze nasemzini yethu kuba nje. Akufanele sifundise ukuba izehluleki. Asikwazi ukwehlula intombi. Eh ngiyanqaba lapha. Kumele kugcine thina nkabzami. Kumele kugcine thina nkabzami. Hayi wena ndodakazi, awasikhulume phela la. Hawu mama, yini ngabe khona sengikwenzile yini? Lutho ndodakazi, awone lutho. Funa sikhulume mayelana nalolu daba